It's so bad because I'm going to back with another banging episode of Sunukwazi as I say Alex Buffett podcast. I'm with my guy here, Teleta Paper, Teleta Paper, Paper. Yeah, with the paper, something there on Facebook, Buffett. It's always a showy, as you know, Buffett. Be ready, my guy. Be ready. Yeah, Faith. Sean, I'm friends with Shelley. Intro. That's the intro like in the bar and chat. Oh, Kakase. What Kakase? What Kakase? Where's the food? Imagine Kakase lang finish. Okay, Faith, I would have an intro namhlanje like akana intro. Ngiyamfreza uphakamisa izwi bakuze. Cheers. Yeah, Faith njam sicela ngibuze into yakho nobunoliphelele phi? Bunelo lase 12 ngafletini. Yena bunolo yeah. Lamntana ka yalekho lamntana. And futhi like wabona okay, wabona ngifaka umntana kwibhayo ubunhle la 13th of May. So from there sayiqala ukusastep ayine sahlukana kancane ugcina yaphela vele. Yaphela kanjani? Yaphela kanjalo nje macala. So umskepa And everything like ngifuna umskepa lo mntana kinga bathi uyagijima. Gijima like indlela ziphi? Macala like zikaziningi indlela zakhe kamntana lena ka ubuscala yazi. Bathi uyawayinta. Uma ngithi ngangithathi kabi manje ngisho kwivari lana. Ayithaya. Ngiyintisi kawo. Mntana uyawayinta. So like nama ngifuna ukuchuna vele yabo. Ngibanga ne chance ngisathi because abela irumini wekeza ke1 aphindanga yes. Yeah, sure. Fede so ngifuna ukubuza ngalesi man. Unjeba nomntana Matilda Tilda. Uyamcafa? Matilda laselexayi. Yeah, wazi. Yeah, ujola naye. Yeah, mntana bengijola naye yazi. And if indethi wemashadrende ka wemnandi. Ngithi mntana wemakhaya iqala ukuqhaqaphoka. Beka yenzanga. Sifuna ukwazi. Mfethu egazi into ezenzakalile mina la mntana lo ya. Sitshele phela ke wemakhaya kawo. Wemakhaya no. Asibange as usual doyisho singakhona ekuqaleni ngithatha. Khambeni. Shinema ngiqangaza ngikhumbula ukhambeni ngafika ungane ngangincaswa ya kwishubu campu sipathene fresh ngithola ya okay and if that nginaza ayikabi namantombazane naza amajita wanelisiki so mina like ngithanda inyama Manna. something like that like ojampa ya naye wathola ukuthi ngajona ngathi uyajona achaya kanjalo nengwane. No ngiyambona ufuna ilaugh back and the futhi angifuni ngathi naye ngahambe kwanifana iharaji Ema umnike kakhulu awusamfuni usuthi angeke ngithi nginike kakhulu face like really khuluma besikhiphana busy longwane ngithola hayi and futhi manje ngisama respect hayi uyayazi into yakhe ayayazi vele ibody count yakhe yami like I this year or yonke like yonke above my age. Nanga Ngithina 18 o idlule idlulile ka. idlule Ndifisa bangibashiya ngabaza amagama. Never mind. Khona umuntu nasemakhaya lo bani. Hayi wasemakhaya simiyeke sifune ezala eAlex. Izala Alex ubani kwamdlele kumnandini. Umnandini ay Alex yakekho ngamdlele umnandini. Mara uyashaya standing ngathi. Standing. Ay Alex ngaze ngisithuna ngasichuna sona. Oh as long as ungashaya ngachuna ngalanga yeah. Mara standing uyashaya. Ngasichuna baba. Ngasichuna. Manje siye Alex. La Alex ubhele uthuna va standing. Yamathele kama fridge yamlala. Ukele ngaphinde ngibuye la ngishaya ngi-standing lapha. Ngabaleka. Phakamisa ivoice. Ngabaleka yo. So nje amfresa ungitshele uTheroy wani kwakuchoka. Yo mina ngicela akekho.
Akekho ngikushaya. Akekho. Angazi ngachokela. I-drop awuyazi. Angiyazi. Angifuni ukuyazi. Bengisazoyazi because manje sengichangeile. Ngiyazi drop ngicala ngikushaya. So okay. Yeah, so njani bosa like bosantshela like ngoba ne-drop. Ngicala mina ngitshela Hayi khuluma. Ngicala ngitshela i-drop ikaze ngiphathe. Ungakhulumela la. Ikaze ngiphathe i-drop futhi. Angiyazi. Beshandise kusinjalo. Ngeza ama-tutor ngayo mina ngiyazi. Uyazi. Angiyazi. So first ungibalela uCherry wami uba kunika like washiselwa wazi ukuthi yalo ntana lo yashisa lo. Ngicela wethu. Sure basho. Ubani Precious ngaloyo Precious Ntoni Precious ubani kamara uzombeka la ekamereni bazombona. Ntana shisa le ya really. Uthema uyifaka wachama. Ngicela yo. Ngicabanga ngasengikhaya. Ngathi ngiqhubeka. Abo walenza so isandla we-hit. Yayisho imfula ngathi khuphula ivolume. Hayi. Angeke. Khuluma nekhamera baba, angithi uyangizwa. Khuluma, uthema uyifaka kwenzakalani? Ukuthi angithi ngicela yacaba ngithi shitha. Yeah. Umuntu so isandla sakho. Yeah, ufele kushisa sometime. Umntwana yabila lo ya. Ya fili. Noba Nemamasi mangishigama mama. Mama sekhaya. oh imama masulojola nayo no. Yeah. Yeah mama sekhaya. Khuluma njani imvulo yerasa. Mama sasekhaya. Yeah, phela ngifuna ukukuzwa, ngifuna ukukhuluma ngikuze. Hayi jabana ngiyazwakala mina. Ngiyazwakala. Yeah, khuluma phela ngikuze. Yeah. Sangami. Ngifuna utshele ngonoloshka. Ngizwile bathi bojola yini? Ba unoloshka ndani into ye-week saphela da futhi. Nayo kunikile. Yeah, nge-second day. Hey banna. Babroka. Yeah, achaya. Hey banna. So wena kashisa. Akashisi right. All right. Akashisi. Akawi uvukile. Bele nayo noloshka ngizonibekelela la nimbone bafethu. Razi ngitshele ngo ayinawo nama girlfriend amabhane yini ama-ex Ama-ex ya feed. yeah ngitshele ngo wani nomntana Uzinhle intando mina nongwana sahlangana eSkela. Wayefunda eSkela last year. ba ispend Ya iSpain da. Angikhumbula shachiba. Ya feed. Naye like aphilanga a week kuhlele ngamthuna sahlukana. also wena ushaya ismash and pass Yeah, in the future ngam break. So like yeah, why ngomphela. Ngisina no sangitext usangifunani. also umbrekile from la class Yeah, cause ngikhuda, ngangifo. So yeah, I got my sister makalaki ivara kodwa. hayi bafethu ayithe shubi yo hayi lentana leyenza kakhulu so njalo asiphe ubani Asipikele break. break away wena ucala ukazimbobo ngalo mntana Yeah. angitshele ihendlela yakhe ngimbekele amakhamereni Asiphe tontoni dark asiphe yawe da. Sekhumbula kodwa. What is this? Ingeyenga ngisanala ngani. Yeah. Ngibana ngibreak. Ngizama ukuvakasha la macela Alex. also uyimntana ngithole vele avulekile Yeah, ngishele vulekile ephuma yeah, ngishele vulekile. Hey banna. aphumani Singasho ngithethe kumasalela ngamtext angivakashile. So yeah, mina nongana wathi ngilanda ukugidla wami. Yeah, ngathi then umina yena uba mina la ngitana awangikhetha. Back to Limpopo. manje yakhala don't cry my guy it's not nice I know Oh mina like mina mona yeah uhlale River Park kenze isibhek. Ngitana le ngangincasa ke ngazi ngase gele before nje ngalo ya. Ngitana ngithanda yeah sahlukana. Yo
like skilele. Ugilile. What are you saying? Yeah, like skilele, mara ngigile kakhulu. Why ngigila kakhulu? Nenza tena ngigilile. Oh, Ugile kanjani? ngendlela esibhaya. Kanti mntana wajola. Khiwajola. Why you kakazeling? Ngomthola jola vele. Ngithola ngashaya istina, nami ngishaya istina. Oh. Wena wakushaya ngesitini ukhethile. Ntwana. Kubuhlungu kanjani? Yini bakudlele la? Hayi mina like ankenzi bangidlelo right mara nasi right ngale. Ngisintrend. Kukhuluma. Kodwa like nasi right ngaye mina lamntana lo ya kawo. Amusi mina ngihlala nama sex chair. Kithiwa lintsha. But what's this nje mfuna uyazi. Yeah? Abo beba. Yeah. So first ungitshele ngo Macala unje bani lomntana? Bani lomntana lo ya man. Lo ngimbisa ngokhokhomelo. Obani? Okuhle. Ngitshele ngokuhle. Ubuhle. Mina nongana like isi right. Ezingishile eqaleni thina abafana sinebisile ni. Ya so nakirata nyama, namiratayo. Oh my. Sefile nongana besi right. Ngicela ngabroka ke singithole mama la se. Ngicela ukufika. Kuweka ba. Yeah, feel yeah. Mina mntana ngangithanda ne. Ngabe ngakhechanga. Yo. Bengakhechanga la ngithanda umwana. You are paid. Yeah, ingane bengithanda yo. Athi sahlukana ke. Akhona futhi iqale ngami inkinga cause like vele mina ngibambeki. Oh wena uthanda iskate. La kune paint khona ya brush. Look brush. Yeah, bengi brush. So lokujola nayo. Asikho ngijula nayo. Hey, banna. Ayikabi maka nyama kinyama. Manje akathi utshela ubuhle. Hayi khuphe ikhamera bacala isana. Yangatiphe ngise ya. Ayibele ngiyama alentana le yenza kakhulu le. Yeah, ish. Ngibethe ngifuna ukuxolisa yazi. Kubani? Kumama like if mama ayibona masendlini into le ish. Yeah, like baby ngiyaxolisa ne. Thanda ne. So ngimntami. Njami ngiyazi ukuthi umjita ngithi. Yeah, ngumjita. Ngiyacaza uyajola ngithi. Ngiyajola. Mara ngiyazi une crush. Ngoba crush yakho. Shami. Ngiyazi unayo. Mina. Yeah, wait. Ngoba crush. Lecture lo siyamfuna. Like singithi crush like ngifuna like enyameni. So, Enyameni. Bacala aringevara hayi. Sishove. Ish. Gababhaya yazi. 2. Ngikabe 2, ngikabe Facebook yakho. Okay, osicala. Yo. Previous buntle. When previous buntle ehlele 12 for spells. Ina lawyer. Yeah, ngizomba. Yeah, leya ngisamkhalela. Ngalo wazi. Noba Two. Ngicela besungu ngathi akuyivana. Mara uthe babhaya mos. Ngene babanye like ish abanye like yo. Abanye yaba ngeke siringe ngabo ngicela ikabi. Sivale. Oh. Khona lo amiza ngokhetha. Hlale emadala, Ostila abafazi. Khetha something. Yeah, naye macela lakhe samfuna. Ngifuna enyameni uri ngifuna ukuthi njo. Yeah, like ngifuna enyameni, maka besifuna umuntu wami. Yeah, enyameni. Okantana Like ungile sisi ngizofika kuwe. Ngizokuchecka lapha step. No, not much. You will be conscious for me. Oh my God. Thathiwe manje. Yeah, ngithatha. Ngicela like yeah. I feel so mina
angeke ngithi yena ungitshelile mara bangitshelile ukuthi yena ukunolutha mfundo lahlahla umfuna kanti ngicela ngifuna inyama kuphela ngimsikete ngaphuma kuye athi yo ngifuna ushaya wiki so alandelana mina ngithi Monday Tuesday ngithi Wednesday Thursday asingiyeke ngifika lapho la kisasiphi okay sizibambe like it's too much as lo ngisathandi ngifisa kumacela kufuna ringa something khona abantu abaringa amasimba yazi akho mafezana bathi ubheba disendathi nabo sisi basa Alex ngiyangijwayeli kabi anginazo ngingazi ngizongiphaphela lamavondo lawo ngiba nokubababi ngizongiphaphela demets abo bana angeke ukhulume basho la angibazi bayiqembi iqembu la nokusho ngisabo like abephile emezala ezala 1000 ngithi banjalo mntana la khona baphethe bani mntana lona manje uhlala lapha ya ngase 22 emntana ngiyamkhohla lona manje yazi mawona bayazazi bangamasimba ngami bathi wena wenzani ka ngicela kuziningi iziphethe bathi mina besiqala angikwazi ukusho bathi angikwazi ukubhebha ekubana yo lo mntana kawo angithi like yena ngisafuna ukushaya iwiki ngikhuluma kanjalo ngomshaya iwiki sisile sohlangana mina nawe ngikushune iwiki wethu uzobaleka kini uze kimi bekokode la ngingivule usicala naye le mfethu ngwana ngimazi singikhoshene kumkhohla yazi ene futhi like futhi bathi ungajoli nomfana semalibhoka ombiza ngobhipha akho right usisina like ngingijwayeli ende futhi wena ufunde isibhenki mnyama mntana khona mubi ene futhi ume kahle ke makamubi yo akabukeki ya phela yo ngitshele ngofaith yo ngitshela la khali bacala ngitshele ngofaith Mntana no ofefa we rich squad yo mntana wathi lepia phani imali yazi like macada tshela ukuthi tuning ngefeed yeah ngitshela ukuthi tuning akatunena nethi mntana abantu akamsenkosi si right right yeah like right bambone yeah right maro uyakubrashisa macala le angeke ngifake le uyakubrashisa na mntana abantu uzozibulala angeke semncane kabi wena wenza nabantwana umdala ngimshanga 1 futhi ngithi 17 ngithi 17 yeah so ngitshele ngaye sifuna ukwazi yeah fida ngone ngimshunile ne ekayithuna khona lento engicede kumshuna ngifuna upasa umacala ngithola ngifuna upasa intana yami iphila sande ngithola so yeah mara sisinqongo zombi ne yeah ngifuna ukuphasa yena fida khona like fida bengisingi right bese right ngawo so yeah ungwana like fida ngiright ngayi ayifedi before siceda sozongitshela like ngabantu bokugcina like bokugcina yabona laba ngifuna ukhiphe lento level edala bofuna uyikhipha ayitshela ngitshela ngala mntana lo ya ubani konjani khona labantwana laba episode 1 laba bebazi ubani uJubikazi no bani no TDK labantwana labarenga ngamasimba ngamajita labantwana laba ngithi like bangitshelile amajita amabhayi ukuthi labantwana abachula si drop ngangifuna umntwana omiza ngo-TDK something vocalistic something angimthunanga afade because like ngangisaba yokugula bayagula bathi bayachoka mina ngazi so mina ngizwa ngomuntu mina ngikhaphela kusiqala kanti like bayachoka mara kusiyo lento ufuna ukuyikhuluma kuphela isho nokulu yazi khona labantwana abatshontsha impahla abalale lo muyibuyelile kibani vocalist something yena loyo ubelile kiyo lamntana lo ya
ujubika ejuba naye mina kawo ngeke ebhaya yena inuwanta kakhulu utshela boba umncane so uzenzani mntalo kawe into ebhange ngela mntana lo ya jubikazi ena fedi yawayinda asithini da emethela emena fedi yawayinda mntana lo yakho yo mntana yo Zikhiphe yini ngathi uthusa ukuthuka? Angithusa ngithuka kusaba mina. Oh my. Sure. Mara kufika mntana akayikho into ebhayi because angimazi angisola ngimjudge kakhulu. Le abakutshela yona wena itshele ethi sazi. Uqamba manga. Ubani athi le maharaji le uthi msketile le. Athi mchunile. File mengenza story bathi ungani uqamba manga. File la kusengenge licayisata kamacala ngithola. Macala mntana lo yafile. Lo mntana kawo. Lo mntana afana mntana lo ya. Lo mntana lokho udlule nesifebe engazi ngibiza ngani ngokusicala yazi lokho. Yo. Mntana abantu. Ndefuthi mncane kuthi uzotshontsha impahla. Kazi lekala kayigqoka ithathephi. Sisicobuza. Lekala igqoka ithathe kubani? Ithathe kubani vela? Let's see. Nothing is coming right. And nothing will ever come right. Yeah, I feel like I see for the day I watch you guys. Don't far. Na fethi ukuntshela futhi ngiyangilandi ngoba ngizomlanda time soon. So like yeah. Manje ngawo angilandi. Yo sisi ungazibulala into ngizokwenza. Nangilandisa abafana beni laba abancane. Abase Alex laba bacula ku Facebook. Nangilandisa ngabo. Yo yeah sinqedile namhlanje. Ngisakubuza umbuzo ogcina. Buza macala. Ubani kakudlela? Kangidlela. Ento ungathakeko. Lakho kangidlela. Yeah. Kangidlela ugel. Yes. Lokho lomjida leya kuphela mina kuphela. Ubakudlela kuye kuphela. Yeah, akuya ngithi bangidlela kwabanye. Ni sexjara awudlela. Singehlile futhi ngiyi. Because nelo siyakhula manje. Ukhulile wena? Like What are you saying? What are you saying? What is he saying? Wena siyabona bona ukhula lokho mfethu ngithola. Yeah, those like yeah they wine. Sinto sibhaye. Uyakuphemdela bangidlela umyakekho. Akukhona efangaza ngazi. Makekho. So lo chorojola naye lo mxhosa. Uyi1. Ngabe macela ngiwanda. Usure? Ngisho. Udlu1. Ngiwani. Awudlelwa? Angidlelwa mina. Angazi futhi ngidlela ngadlela lo yakuphela. Ngiwani lapha ya uma sendlini. Your heart is sore. You are Ngathi pain. ngiyagila yazi. Nami ngangigila sela ukhona mina. Bebe ngangigila nengakhe. Ukhona umunye oyenzayo. Yeah, ifangigila ne. Mala kufika ngithola umunye fika ngithi ngitemele umuke ona ngisho. Mala angeke ngigile la mntana lo yayo. Wena uzokhila yena. Angingigila ngisagilani kakhulu. Khulile ne. Ngikhulile. Ayifele bafethu. Mina sengiyayivala lentana le nendaba. Ithi nama body count angazi more than 20 upwards cabanga. So nimcaphele lo mfana uyachoka. Uzonika i-drop. Ngiyadlala bafethu. Ngiyadlala bafethu. Ningakhohlwa bafethu ikhona nini? Tokyo Stylist. Yeah, Tokyo Stylist bafethu. Tokyo Stylist 98 bafethu ngiyabona yafela supporteni da sengizonibekela naye i-price list da ethola supporteni. Ngakhohlwa. Yeah bafethu if khona ufuna uku-order ungitext Vipoza s.khumalo or she loves Vipoza something or on Instagram. Okay. Abuti paper. Yeah. Asimshiba. Mele bakho. Yeah, order na kimi. Yo. Yeah bafethu ukhuluma kakhulu wena. Sesayivala bafethu sibonge siphinde sithokoze bafethu. Don't forget to like, comment and subscribe bafethu. Sifuna ukwazi zase Alex bafethu. It's always a shumi. Danko.